ubaba la mamncane besiphila right kabi thina ekhaya singumndeni sihlangene. Ubaba wenze njani nekugcineni? Udayise zonke izinto zamanga njengoba ngingayiboni namhlanje. Uphi umuzi kaBaba? Apho amateksi amababa akade thutha ngawo ingane la emphakathini. Thina manje ngoba sindlalo siphila ngayo manje uthi baba thina senze njani? Asikazi sithola into yokudla baba. Anginangisho ubhuti omncane nangisho ama-anda. Nami kwanami ngicabangele mina, ngimncane kangaka baba ekutheni nginakekele mina. Ikuphi baba ngempela mina kumele sizosikwenza thina sinomfowethu. Indlela kade siphila ngayo kamnandi. Si-right ekhaya, into kade singayithola thina sakhona uma. Kodwa nje ever since uma ashona baba, asathola lutho. Nalokho siyasokola kakhulu. Number 1 Mbali. Ufuna ngikhulumisa abantu engingakazi engingafuni ukuyikhuluma. Angilwi nawe mntana mncane kakhulu. Wena uqala uyena kaThumbeza. Igazi lakho kunonela kwahlophe mntana. Anibambe lapho. Hayibo. Njobe sibhalelile la umbali uthe uza kubaba wakhe ngokuthi akamnakile. Mase kuvela kokuthi akayena kaThumbeza. Bhuti mntana mtima. Bhuti lalela. Lengani le yeza noma wayo okumamkhulu. Yes? Lo ngasekho emhlabeni. Ongasekho emhlabeni. Uba Mthumbeza umthathe noma wakhe. Kodwa manje ngixaka umbali mase kuyena manje osilethela labantu. La emqasho ngiyaxakeka ngempela ngoba umbali hayi uyena ndalifela ekhaya. Uyena umuntu bengabe siphakamele wabhalela labantu. Usiphe umbali uthatha ingane uzofaka ukuthi mayibhalele labantu. Right iningizimu Afrika kuzo zonke indawo. Igama lami nguNhlanhla uShakes umshakasheke uNtombisi yamjaha ngoba ifuna leyo mpahla. Silana ke lapha eMkeden Podcast ugama lohlelo lapho sitho impilo yesithembu. Namhlanje ke sibhalelwe umbali kanye nomfowabo lapho siphesihle abazalwa ubaba uHlophe. So kunodaba olukhulu kabi oludabukisayo esiyakubona njengamanje. Bayasho bathi banenkinga lapha. Since uma wabashona lapha ya uma ubaba wabo sathatha umama omncane. So ubaba abasayinakile ingane zakhe. Unebe nezinto eziningi ezahlukahlukene kodwa okuningi sokuthola masifika khona. Lapho nje ubaba uhlala kephi? Yebo bhuti uhlala khona nje la. La. Umuzi le yebo sinapaka nje la. Oh sinapaka la. Yebo. Ake sehleni ngisembheka. Diyo kasambeni ke. Ayiyona indlela. Khona la asambeni uzange. Ungena ngakephi kanti la? Ngena khona ngala. Ngala. Yebo. Uzani phela nasentsana kwasaba nina manje kwakuyi. Uqola ekhaya. Yebo sawubona unjani ma? Yebo ngiyaphila bhuti. Ngiyaphila nama ukhuluma noNhlanhla la awuShakes asiphuma lapha kwempilo yesithembu. Yebo bhuti. Ucebisa ngamthola ubaba uHlumbeza. Hayibo. Kwenzakalani? Ami nginibizeleni. Siyacela bandla. Baba. Uyacela emnyango. Hayibo. Angisazi ke manje singoba sivela ku TV yini. Yebo sanibona madam. Thumbeza uyaphila kodwa baba. Siyaphila Nkosi yami ngezwe kwena. Siyaphila baba. Kwenzakaleni? Sacela ungena ngaphakathi kunodaba nje sixoxe nawe. Yebo, siyacela ungene nje baba. Insizweni. Kulungile awume kancane ngikhulume nabantwana. Bantu abambali kwenze njani? Cha basicela ungena nje phakathi xoxo nje ngalodaba kubalekile ngalezi. Kuba khona nomakhelwane singasiqedele ngaphandle ake singene ngaphakathi sihlale phansi siyakucela baba uThumbeza. Kulungile anisondele ngizwe kahle. Right, kuzo zonke indawo la ubona khona mbukeli ngalesi sikhathi eMkeden Podcast. Ugama lohlelo libona ngalesi sikhathi sikhona lapha impilo yesithembu. Namhlanje ke sila phakathi kwale ikhasi balele udadewethu la umbali behamba kanye noSiphesihle kanye nobaba uThumbeza. Sithe size kubona la ngaphakathi ekhaya. Kodwa ngaphambi ukuthi siqhubeke siphambili sinibingelele ekhaya baba uThumbeza nyaphila kodwa. Sikhona mhlonishwa ngingezwe kwena. Sibingele nomama ekhaya yaphini. Nisixolele ngisibuye siqhamuka namakhamera ngingazi hayibo kwenze njani sesovela ku TV kwenze njani. Cha ngibhalele udadewethu la umbali kanye umfowabo lo kunodaba la engathi lithinta ubaba. Yebo silalele mhlonishwa awuqhubeke silalele. Siswami ngithi uke wasibhalela wacela size la ngendaba kaBaba. Mhlambe awuthi ukuthi qaphu kancane. Yebo ngibhalele lana ekhaya cause ngifuna ukuthi ngazi ukuthi ubaba kampela wasilahlelana.
cause sekuyiminyaka uma eshonile kodwa ubaba angikhumbuli nje ezizosibheka komalume njengoba sishiya khona. And nokunye nje baba awusasinaki ngisho ukusinaka manje sinobhuti wami omncane. Ngenza i-first year yami mina baba e-university e-DUT. U-NSFAS engikutholayo kuzomela ukuthi nginike umfowami omncane uSiphesihle imali yokudla esikoleni akwazi nokugibela cause ikude kusemakhaya lapha. Ekude ukugibela esikoleni. So manje baba angazi ngempela ungasinaki kwakho ekutheni uqashe sonke isikhathi ungeze uzosibheka njengabantwana bakho ukuthi senze njani ngempela. Akusekho ngisho umama ozosinakekela uyakwazi konke nawe lokho baba. Ikupha phela mina sizisikwenze baba njengoba ususilahla kangaka. Wembali mntana mawutsho. Ubone kungcono iTV. Usiveze kuTV. Bingeke sikhulume njengamndeni lento. No, mamncane. Mina ngizokhuluma udaba nobaba wami la. Cause ubaba la mamncane besiphila right kabi thina ekhaya. Singumndeni sihlangene. Ubaba wenze njani nekugcineni? Udayise zonke izinto zamanga njengoba ngingayiboni namhlanje. Umuzi kaBaba. Akumateksi amababa akade thutha ngawo ingane la emphakathini. Thina manje ngoba sindlalo siphila ngayo manje uthi baba thina senze njani? Asikazi sithola into yokudla baba. Anginangisho ubhuti omncane nami ngisho ama-anda. Nami mele ngicabangele mina, ngimncane kangaka baba ekutheni nginakekele mina. Ikuphi baba ngempela mina kumele sizosikwenza thina sinomfowethu. Indlela kade siphila ngayo kamnandi. Si-right ekhaya, into kade singayithola thina sakhona uma. Kodwa nje ever since uma ashona baba asatholi lutho. Nalokho siyasokola kakhulu. Angazi mina phela baba usibuzo silahla kangaka ukupho okuqondile. Sizokhuliswa ubaka impela. Baba awungene phela. Awungene baba. Ngoba manje uyangiqaka umbali. Ukuthi manje kuzobe ngathi ngiyakhetha ngoba ngezona izingane zesisami lesi. Uyangiqaka umbali. Ukuthi ngoba kwayiwena nje baba. Nkosi yami. Lesingane azazi ukuthi uhleli la emqashweni wami. Ngenxa ukuthi ngizama ngaleli toho lami leli. Yikona okusiza ukuthi siphile la endlini. Uma uvela uthuleke, uvela ube nje ke wena. Uvela ube nje baba. Awuvela uthule Nkosi yami. Hayi futhi ngoba uyathula bo. Kancane ungena kanti la isemqashweni owami lomqasho. Mayiqeda lapho nangu umbali. Hayi baba akume naye. Hayi. Baba Thumbeza ake sizo mhlawumbe iside lakho nazi ingane zisibhalele la zibuza ukuthi ngabe kwenzakalani mhlawumbe uthini ngokuphala kwakho Baba Thumbeza. Mhlonishwa ngokukhulu kuyithoba. Yeah. Ngizocela ukubekela nje kucace kube sobala njengezinqa zesela. Yeah. Abantwana bami bobabili laba. Yebo unkosikazi wami oqala owamshiya kasekho emhlabeni kodwa ke nangu umama omncane wabo umbali lo nginenkinga yokuthi ngokukhulu ukuzithoba nokuyihlonipha kukhona ingozi engangikubona ukuthi izongehlakalela ngokuthi ngingambekeli iqiniso lonke ligcwele umachelezi kahle hle ngiyabona engathi kuvukelwa ushukela kodwa ke ngicela ukukhuluma iqiniso lonke ligcwele nje lethi impi njengomuntu eshona ngicuphe la kumachileza nje ngiyamuza umntwana nami usenkingeni yebo nami ngingeyifaka ezicathulweni zakhe kahle hle okwakukhona azi ukuthi kwakungokwama wakhe sasibambisene noma wakhe kodwa ke hayi ba wenza iphutha kahle nkosikazi unikeziwe ithuba lakho shiyela mina inkundla yami manje mhlonishwa ngicela ukuqhubeka yeah nakula sekonakala khona ngokwezimo zempilo konakele ngokuhamba kwesikhathi utheme yahamba unina wabo Jabu benosiphe kwase kuba nenkinga yokuthi ngidlala bathi stress ngolimi lasemzini nganginengxaki yokuthi ngizothathani ngihlanganise nani ukuze
ngiwine inhliziyo kaMachileza ukuthi cha lo nkosikazi oqala osihambile sasihlanganisile impela izinto kumnandi kodwa ngokuhamba kwakhe usekhona naye empilweni yami sekulukhonike manje ukuthi ngikwamukele lokho hayi bandla ngavesana ngawela ophuzweni oludakayo nkosikazi ngicela ungizwele kule nkinga engikuyona Mbali baba ngicela unike baba wakho ithuba oqala nje Mbali azwele wena mamncane Mbali mntanami uzangehlela yazo ngehlela ngani ke number 1 Mbali ufuna ngikhulumisa abantu engingakazi engingafuni ukuyikhuluma angilwi nawe mntanami mncane kakhulu wena oqala uyena kaThumbeza igazi lakho kulonela kwahlophe mntanami anibambe lapho hayibo njobe sibhalelile la umbali uthe uza kubaba wakhe ngokuthi akamnakile mase kuvela kokuthi akayena kaThumbeza buti mntanami buti lalela lengani le yeza noma wayo okumamkhulu yes lo ngasekho emhlabeni uba Mthumbeza umthathe noma wakhe kodwa manje ngixaka umbali mase kuyena manje osilethela labantu la emqasho uyaxakeka ngempela ngoba umbali hayi uyena umuntu bengabe siphakamele wabhalela labantu umbali uthatha ingane uzosifaka ukuthi mayibhalele labantu umbali omtshela ingane akasekho kunini tshela umbali phela ukuthi akuyena wakho akahamba ulwela amafaka babo wakhe naye okwesibili futhi umbali uthi lezi zinto ezakho noma wakho chabo mbali ngicela ukuba nezinto ekugcina yimi indoda ekhaya yebo baba ukuthi nawe wabufuna ukufuna shukela hayi ake simneze ithuba babuThumbeza asehlise kancane babuThumbeza njengoba ingane isho ukuthi nene awuyinakile but washo noma wazi kukhona isitolo engithe kwakhona isitolo kukhona amatekisi noma yini kodwa kukhona imoto ezithatha izingane mhlambe kwenzakalani ngalezo zinto ngoba manje sezizabuyela komalume nakhona komalume isima sikho kahle asikho right labehleli khona komalume nokuthi nje mhlawumbe kuphela inyanga uma ukhona lokho okutholayo upost lokho okuphosayo yini mhlawumbe into eklide kuze kube kanjani mhlonishwa ngithatha kuba namahloni ngiyabona niyangithwebula ngeyithwebuli lezi zenu nisho ukuthi nasebandleni kusho ukuthi indaba yami nje isizovela ba okwezinqazesela kulungeleke mhlonishwa ngizolibeka iqiniso yazi inkinga yami nangu umntana onxakayo le ngane ngiyonela ekhaya mama hayi lengane nendaba nkosiyami yena ngayibona nje sancane ukuthi uthola indaba lo imake unendaba ungasiveza ku TV kwesinezi bakuThumbeza kancane bakuThumbeza naku sekuvela ezinye indaba size ngolunye udaba la sekuvela olunye udaba sekuvela nokuthi ingane le umba lo uyena osibhalele kuthiwa akuyona ingane yakho mhlonishwa kulungile ngizolikhuluma nje iqiniso njengomuntu eshona mngam nikithuba baba hayi ngilithi ubaba lokwinethiza le nikithuba izinto zoniwa ngomlomo epointini mhlonishwa nguzwile umbuzo wakhe ngubalekile omtshela ngalo ubali ukuthi akuyona ingane yakho kuze kufikelele la umbaleko silethela abantu omtshela ngani nkosikazi kulungile ngicela ungiphe ithuba nkosikazi wami omhle lalela-ke nkosikazi mhlonishwa indaba iqala la bengifisa ukuthatha unumber 2 uye lo umntwana lo wakwamachileza ngithi-ke kodwa-ke bandla ma ngicela please ehlisa umoya konke kuyonakala ngomlomo phinde kulungiswe ngomlomo la ngiyakhona umbali lo kahle hle ngangikufihlela ngangikufihlela nkosazana hayi ngiyalingwa lalela nkosazana hayi ngiyalingwa lalela mngami indaba isekutheni ngangifuna ukuthatha isithembu indaba yami isesithenjini ngangifuna ukuthatha isithembu hayibo baba ungayisho kanjani lento eshoyo kufanele ukungiphika nje lento eshoyo baba ndodakazi
wehlisa umoya ndodakazi impilo iyaqhubeka hayi unyoko hayi Hlophe hayi yebo kwanyaka ngaka engaka wehlisa umoya manje Hlophe ngishimnyaka ngaka mina nginawo awuna kancane futhi ngiyakhuluma naloba yebo kwanyaka ngaka nginawo kanti uzongitshela manje la TV ukuthi umalinga yakho wahlekisa ngami uyabukisa bhuti cha sizophuma nesixazululo la hayi ukuthi lo bukisa ngami ngoku sizophuma nesixazululo bukisa ngami hayi futhi wami ngisakuthanda namanje ngakuthanda kwasekuqaleni yo bese ngisithi nje hawu bekunani impilo yesintu yathina madoda kwaZulu ukuthi sithathe isithembu kodwa ke ngithatha lo mntwana ngitshelanga ngaye ngoba ngangifuna ukuthatha unumber 2 kodwa babuhlophe kodwa wenza iphuthu ukuthi ufuna umuntu owesifazana owesibili usuphika ngisho ingane yakho ngoba ingane isiyazi ukuthi akuyona umuntu njalo uyabona ukuthi uyabona ukuthi iphuthu walenza njalo lo baba manga ngazi mayifika ingane yakhe inkosikazi kuna ezinye hayi sakhona baba inkosikazi lo hayi sakhona lo inkosikazi ilakhuzana into eyenzakalayo ukuthi ngangifuna nje ukuphasisa lesi sithembu sami kube usiphe kuphela kodwa ke akekho umunye baba ukhulume phambi kwengane ke bali ukhulume ngesitolo angithi yebo ukhulume ke ima bali yonke into nje uthetha njabani uthetha bani ma uMagumbi ubaba nje baba kephendula bese utshwala wakhoba ilathi awuthanga ezakho kumina nje baba hey ngayala ngicela wehlisa umoya nkosikazi lungile mntanami ngiyazi kubuhlungu kunjalo ngicela ugintshe kumanje ngithwele uyena ngithwele umncane wakho khuluma iqiniso lona iqiniso ngaziyo lelo khulumayo lona iqiniso ukukhulumayo ngoba silana nje uhlala kwakho yonke into yenzelwa wena mina lo baba lo baba lo nkosi yami uyabhema nokubhema intoni usigarette thenga mandini babuhlophe kazi ingane ziyachaza zithi bekukhona isitolo kukhona nemonto ethatha izingane mhlambe kwenzakalani ngalezi zinto ngoba sezasho ingane sezibulela komalume nawo omalume nakhona isimo asikho kahle awukwazi mhlambe kuphela inyanga bekhona kwenzakalani mhlambe ngezinto mhlonishwa kama ibuzo wena futhi uzosho mhlonishwa ngokukhulu kuyitop uMagumbi utheme ngishiye emhlabeni yize esekhona umachilezi kodwa umachilezi uyamazi uMagumbi ngiyamazi mazi kakuhle ngiyamazi ke ngoku mfana sekhaya ingxaki ibe sekutheni benisithi nami nizama bandla ukuyiduduza ngeshwa ke indlela yokuyiduduza ibanga yeqondile kulungile sikazi ngizochaza ngicela wehlisa umoya kutheme ngibona ukuthi ukhwantalala lo ngimi ngenhla bayibiza stress ngase ngivesane ngiwela ophuzweni lwedakayo nkosikazi kancane Thumbeza umbuzo wami uthi zithi ingane bekukhona isitolo kukhona namatekisi noma sithi imoto alethatha izinto zesikole zashona phi ke lezo zinto umbuzo lapho lento umbuzo engifunayo nami futhi nami ngilindele lo mbuzo ukuthi ziphi ziphelele phi uzibeke phi ke mhlawumbe ngicela ukuchaza itekisi yokuqala ndayinikeza umngane wami ndasisithi akabambe ngoba kwakukhona amasente ngathi ndiwathathile kuye athi kuyibamba naye akwazi ukuthi ayikhokhelise ngayo ngeshwa ke wayishayisa yasengozini ya beyond repairs ngithatha ngetaxi baba ayaphika amasente owathathe lapho ayapha amasente ngoba uthi bakhona namasente nkosikazi ngangizama ukuziduduza ngiloke ndingena emathaveni ndizithole senithengela nanoma ubani ndiloke ndiyisela le mali ndisele cha seyiphelile niphinde nicele isikoloto iphi enye taxi yep yo hayi ngifuna bona khulume ngingacala ukuthi imbali ngidle imali kababweni ngoba ngiyazi yabo manje seniyaphuma iqiniso manje ningaze ningisole
ngani zamnithi ixesha bengicela ningiphe ixesha mhlekazi ngithe masengisithi imoto asimnike ithuba kancane imoto ngizamile kona ukuzigcina kodwa bese nihluleka na ukukhokhela installment ngashaka ukuthi ke mangasasikhokhela installment ngoba imoto mayisebenzile ngandithatha imali ndiyifaka apha esiswini wakhofe thina baba kodwa uyazi unezingane oyizele kodwa wafike le yokuqala ukuthi waphinde wayiphika kumama lo mina ngiyashubalaza la ngiyazayo antabam mina ngiyazayo ngicela xolisa mina Thumbesa ubonile nkosikazi ubonile kusho ukuthi kumele kwazi ukuthi obali maseniqedile maniphumeni nalabantu benu imani cha safuna nkosikazi ehlisa umoya ingafuthi ngizwe into engazazi Babhlophe sesiyakuzwa kwamatekisi okuseceni khona umuzi nesitolo kwenzakalani ngalezo zinto lezo indaba ezithi okumuzi ngicela ukubeka nje kucace ba nkosikazi nkosikazi ngicela ukuchaza ngilindele nami kulungile mhlonishwa okumuzi ngawudayisa ngithema ngodayisa mase ngithatha amasenti lawo ngayo investor amasenti ebhankini kwaliphi ibhanki bathi kwiliphi ibhanki bathi uabsa nkosikazi une investment ngokuxoxela kanjena endini bale uzomela baba uyazi bakwakho manje umtshela into enzima umtshela ukuthi uinvestile wena yebo ngoba uhlala nami la sibuyesisole nemali nkosikazi amasenti azikwazi ukuthi abuye asizincede nkosikazi malini nkosikazi malini ngeke sidalule imali yala ekhaya nkosikazi ngeke sidalule impilo zala ekhaya invest ngoba bukubhutwa manje baba uqhubishithi lesikole and nje lokhu kuyangiphatha ubuhlungu baba enhlizweni yami ngoba manje mina kuhlezi inhliziyo yami ephatheke kabi buka nje kuyimanje nje ophaqa abagqokile uzanelwe yimini ophaqa baba mina sengabe umama manje mina baba ngoba wena baba uyasicabanga hayi komuntu ohlisiwe uzolunga afiki ithuba lokuthi abasebhankini bathi imali isivuthiwe usayile nje sonke ngingakavuthi imali nkosikazi imani asibambe Babhlophe nangu nomfana la kuthiwa ufunda isikole mhlawumbe naye ngayikhulumela nje ukhuluma kuthiwa nangu ufunda isikole nomunye use-university nangu umfana omncane ufunda isikole naye hayi baba mkhulu kuyithoba baba hayi ukhulu kuyithoba baba ngiyahlonipha impela kodwa cela ukuchaza baba kukho konke nje silokhu kwahamba umaka wasenzeni lutho icathulo zami zindazi sesikoleni ingani zehleka baba ndodana ngiyakuzwa ngiyayifaka ecathulweni zakho ndodana kodwa ingxaki enkulu ukuhamba kanyoko ndodana wanginethela ukhwantalala bangifakela istress kakhulu ukuhamba kanyoko ndodana kodwa kakusho ukuthi bese ngikhohliwe ndodana kulungile kusazolunga ngicela ubekezele ndodana siyakuzwa baba impela uthi wona stress uphuzana notshwala eyesitolo sona njengoba sahamba sayobheka lapha ya esitolo sakho mina lokhu ngisamthembi hayi angisamthembi mina babona ngisamthembi hayi njengoba sifica sendabantu bokuhamba nje esitolo sama baba isitolo lese ngabe hlobo imina hlobo manje ngisirana over baba isitolo baba thola ke swini baba kampela hayi baba unaqiniso awunalo ngizochaza nkosikazi ngilike Thumbesa abakupitshele khonini njengenhloko yekhaya kwakumele ube neqiniso kwasekuqaleni ngangithi kwakumele ube neqiniso kwasekuqaleni so bachazela ukuthi izinto zekwenzakalani so lenengane izokwazi njengoba zisibhale zathi asize la thina sizofuna ukwazi ufuna ukuphuma nesisumbu umasihamba la sibe nesisumbu nezingane zibe right wayi mina nje ngivula amehlo kulungile nkosikazi sengiyabona umuntu engishade naye kulungile nkosikazi okwesitolo ngizokuchaza kuyalandela kancane angikwazi ukwenza yonke into icace baba uchaze kwesitolo ukhwantalala lungimi ngendle kulungileke okwesitolo sengizokuchaza nakho endabeni yesitolo bantu bami nawe nkosikazi ngasinikezela laba bokufika enibabiza ngoma-Pakistan nkosikazi kusho ukuthi kodwa ke sizolilungisa wanike kanjani baba nkosazana yini ukunika umuntu
ngase ngenzela ukuthi balente nkosikazi ngoba bengishodelwe imali yokuphuza. Njalo zonke insuku bekudingeka ngathi ngingaxhuma la ngicine khona ngayizolo nkosikazi. Ngicela ungixolele. Hayi. Ngiyaxolisa. Usudlala ngami baba. Nkosikazi. Usudlala ngami. Kuzolunga. Angiyazi webani. Ngifuna ukutshela angiyazi nale mali le yathi kuyarenta. Qala ukubuza mina ukuthi kuyarenta. Animbuzeni babona barenta mhla ka ba. Barenta mhlaba. Barenta mhla ka iyaphi imali yerenta?